Haleluya. Abazalwane, kunezinto ey'ngajahwa. Kunezinto ey'ngajahwa. Kodwa kufanele zona ijahwe thina. Kunezinto ey'ngalandelwa. Kodwa kufanele zona ilandele thina. Kunezinto esingayeli kuzo. Kodwa kuba izona eziza kithi. Hallelujah. Hallelujah. Hayi asijahile ifeme. uNkulunkulu wayithembisa ubaba uAbraham. Ngisho lo ozalayo. What I will make your name big. What I will make you famous. What I will give you land. Iland sizoba nayo. Sibe nayo size singayazi sizoyithini. Futhi sesiqalile. Sasizijahwa lezo zinto. Ngoba kunezinto ey'ngajahwa. Glory to Jesus. Do you know bazalwane ukuthi wonke umuntu ongena emncintiswaneni ungena kwi-risk yokunyathelo.